best. You are doing it for God. Challenge uNkulunkulu, shaya uNkulunkulu izandla, shaya uNkulunkulu izandla. Shaya uNkulunkulu izandla. Ufanelwe ubukhosi yena owanqoba wasifela ufanelwe ubukhosi yena owanqoba wasifela thina ufanelwe ubukhosi yena owanqoba wasifela thina ufanelwe ubukhosi yena Alisho ngalewe crunch. Funa mazu alishikwa. Hallelujah. There is no one greater than Jesus. There is no man greater than Jesus. There is no king greater than Jesus. There is no God greater than Jesus. Amen. Simpinde kakhulu Jesu Jesu. Simpinde kakhulu Jesu. Hallelujah. Jesus. Ngicela sithandazeni kona sogoduka. Amen. Greet all women and men, Mama no Baba, Sunday school, every part of Canada, in the wonderful name of Jesus Christ. I love God so much. Just a few prayer points. If you can read the book of 1 Samuel chapter 19, verse number 8. Say cool again. Cool again, Bazar. Let's read the book of Samuel. First King. No. 1 Samuel chapter 19. So look for verse number 8. Verse number 8. Then let's go there to second Timothy. Lord try to lead. Zulu, please help me. Listen, guys. We hear rumors. We South Africa, and the rumors in South Africa. Sometimes rumors do come true. Amen. South Africa, rumors, you don't relax. What's your kind of people who relax? Buy $8 say lutiwe, say vandaliziwe. Yonke nama fridge sengekho nama cabinet sengekho nama tafula yonke into ingekho.
abantu babona la TV bahamba ngembhede nama TV amakhulu abangazange baze bawathenga. Amen. Kwakhona ngisho nabaza abanye kuyimanje as we speak khona bekhona bese sobe nomoya ngcwele basahleli nazo lezo zinto did not abazange bayisho emaphoyiseni, even though sebeza amaphoyisa Thailand, but they decided not to do so, but lo moya buhlasele sonke bese besindawonye in this looting. Let me just say futhi again kuba bazana ngikhuluma ngisheshisa umuntu oshisa bekhuluma ke umuntu othanda rap before saying this. Amen. In South Africa, if sizwa ama rumors, we don't relax because siyazi ukuthi ama rumors sometimes they do come true. Before sizwa ama rumors uzoluthwa uzokwenza ukuthi nokuthi, then aba relax like business people, like businessmen and women ba relax abangayigadi idolo zabo bangasenda amaphoyisa bangenza kanti bathuka ama fridge esangasekho, balahlelwa ama TV, balahlelwa imibhede, balahlelwa yonke into. We much as we speak in our area la othongathi asinawo Shoprite as we speak. Sidlala Checkmart, sidlala zonke lezi zinto lezi ezibizayo because kwaluthwa kakhulu kwazi waqeda Shoprite no phepho sasuthana. Siyasafarisha kanzima because sasuke sawezwa ama rumors sacatha umdlalo kanti these people was South Africa they don't joke. Uma khona into abayishoyo basuke baba serious, even though umoya ongcwele ngoba umoya ongcolile ngesasikhathi abanye bazana ngisho abazana basindisiwe nabo bantshontsha as well. Angithabo abasha amabhluko shamateko even TV khona ngisho as we speak osayibuka iTV khona onye ngisho fridge khona kwazi ukuphanga sitolo kodwa uNkulunkulu futhi nomoya ngco ufuna uJesu emningi kodwa nje uyazi yabhoda apha ngalo ibhodo lomntshontsho and u relaxile because uJesu akabuyi. Amen. Nento sote ngigqokile le course action yami yakhe angiluthanga ngibolekile bangijulukile banginikeza yona namhlanje ngiyibuyise ngathi ngizophindisa ngigqoke ukugcina before ngiphinde. Amen. So siyezwa futhi ukuthi government uyasikaza ukuthi bayasho noma uyahear ama rumors ukuthi izwe futhi lingavalwa futhi again. Nami ngezona nazona lingavalwa futhi kanjani again. Bathi abantu mhlambe before mhla 5 bathi abantu South Africa lokuseyindabeni ukuthi South Africa kwamanye amazwe is already been banned. Kuba banned ukuthi ayisavumelekile abakwazi ukuthi South Africa kuya ku America kweze kwamanye amazwe abakwamanye amazwe bayabuyisa kuthiwa too much corona in your country. Amen. Leyo nto yenza ukuthi iSouth Africa uma kusho njalo kuzoyiforsa ukuthi everybody was South Africa fanele ishatabe injected are vaccinated, because if they are not vaccinated bagcwaliswa lento ekho ukubona ukuthi akungathi ubale nje abantu abafaka ama mask la, it's only few people inqaba ifaka and futhi they don't care. Ngingapasela buhlungu abantu abadala ngithi nkosamusho ukuthi ngifana lo hayi ngisho abafundisi laba bayifaka ngambona ngibongo bayifaka nama ngifaka as we speak ngikhoshwe emotini. So iyo lento edala ukuthi i-countries ovele ivalwe because kuthiwa kufika kakhulu manje. So government uzosiva asazi before ngoba de kuvotwa bengafiwa yini because bengekho key. Kodwa emva kokuvota ingathi liyanti sidedeliwe again. Isiyabulala ke manje futhi again. Eqaleni I think someone on the authority ukhulume la don't kill now. Wait for us to vote first. Bese saqeda ukuvota, do as you pleased. Amen. So uma kunjalo izwe lingavala, it means intshumayelo ne-worship ne-praise oyizwa each and every day ithathwe ibambisise ongenzeka igcine until the country iphinde ivuleka again. Abanye abaningi abathathe kancane information beyizwe eqaleni yathi bekuvuka iphele icorona ngoba icorona iphela lathi izwe malivuka ku-level yokuvuka abantu abaningi abasaqhola bayabasafuna ke emasontweni.
abanye yafika bathenga in such a way that khona intombi ahlana ngayibuza manje indaba ungasiza kodwa ngathi engagula kakhulu angisazi ukusona ngathi ayibula intombazane yaze isiphukuphuku yangibiza igula ifa isikhohlelo uthi intombazane ihlele empedi khula abazali bayo engazazi noma igovuzile noma ikanjani twathandaza ukuze ubusuku level yokuthi usuyafa usena ndaba nomuntu wesilisa lo thandaza yaphila umisiqeda ukuphila then decided not to go to church no more isayisondweni ningathi amen amen. So ngiyacela bazalwane ngobile benkosi, let us pray for our government. Amen. Ubasiphile. Baningi abantu abakhona abashonelwe izihlobo zabo nabantu babo bekhorole yabulela ngempela kusungidlala. It's not joke, it's not a joke. Bashonelwe abali serious. Abantu basakhohlela kuyimali. Uyobona umkhohlala awupheli and kanti ukukhohlela into engapheli. Nathi siyakusaba ukukhohlela into engapheli. Bese ngibokisa. So kumsebenzi wethu bazalwane bangempela. Yabo nje kodwa sekhona manje la kushona khona. Siyabona ibhokisi khona. Uvule sonke besifama amazi labone engiyabona. Sagcina ibhokisi lingangeni nje seliyangena. Siyahamba la. Jesus sees. Help us, Lord. Let's pray for South Africa. Telephone face. Ngadi ka Samuel oqala Timothy uqala Timothy sikhwela amakhosi. Hallelujah. Ngadi Timothy First Timothy. First Timothy chapter number 2. I argue then first of all that petitions, prayer, intercession and thanksgiving for everyone. Amen. Ngakho ke kuqala kukho konke. Ngiyalukuba ukunxusa nokukhuleka nokucela nokubonga kwenzela abantu bonke amakhosi nabo bonke abakhulu ukuze sihlale kahle nangokuthula umesaba uNkulunkulu nangesizotha esipheleleyo lokhu kuhle. Remember baba verse 3 now. Listen this. First Timothy chapter 2 verse number 1-2. Bazalwane kuumsebenzi wethu ukukhulekela ugovernment. Ngiyaphinde ngixale mzana kuzovota why khathi kuzovota kuvumelekile ukuthi sigcwale eindaweni zokuvota ade ngekho umthetho. Uma sengavotiwe bese kuba khona umthetho ongaka futhi sikaze ukuvala iCountry again. Amen. Because the more abantu bengakhonzi bengahlanganyeli, they will lose the love of God. Because I remember ngathi nangizazi zonke idola. Scandal bani ngoba there's nothing ozoyenza except to watch TV. Amen. Ngiyezwakala bazalwane. Ngibuza umuntu lokudla bokhona uNtobe umntana uNtobe phamisana uNtobe usanda ukuthenga imoto ade ngibona very new car. Amshayeza ngekamera yaJesu. Buza uNtobe abaje ukusebenza from Monday to Sunday. Kukhulu kanjalo ukusebenza Monday to Sunday njalo continuously ungatholi ithuba lokukhonza. Uyazi ukuthi uyakholwa usukholwa ngengqondo. Usukhonza decision wayenza. Kodwa leya nto leya awusayizwa. There's no juice. Kodwa umzalwane. Angithi yebo? Umzalwane kodwa leya nto awusayizwa. But ayikho into emnandi baba singake ukuhlangana. That is the word of God. Those words come from Jesus Christ himself. Asingakiyeki ukuhlangana. Njengaba abathakathi nama devil worshippers ahlangana njalo. Nabadawa speak bahlangene kwimali. Thula manje futhi ungayidlala ikeyboard ulalele ngendlela uzozo kwimali bahlangene. Lozo umsindo somewhere around. Yawuzwa? Nomsindo abantu abahlangene. Nathi singake ukuhlangana. Yini usasa lento angayifuni ukuhlangana. Kwabazala ukuhlangana siyavuselelana. Sikhuhlana ngoNkulunkulu. Sachacha.
noma athi uphansi athi weak kodwa buka hlangana nomnumzane eBhayibheli mzwana uJesu ehlangana noElizabeth uElizabeth ekhulelwe uJohane kanti uJesu ukhulelwe uMaria ukhulelwe uJesu lo okhulelwe uJesu wayekhulelwe lokugcwele umoya naye loya wayekhulelwe kodwa kwakhe kwakuyinyama wayidinga lona ukuba chargeke enesikhathi uMaria ebingelela nje ebingelela sasumathi ebingelela uElizabeth uElizabeth kuyena yavela ingane kuyena yanyaka so sinjalo makasibo mahla ingabo sikhonza every day sifuna ingane ihlezi inyanga because asimazi uKristu uzobuya nini ngoba uyinkinga uma ingane ingasanyakazi you are in danger yokufika kwaJesu ungahlangani naye ukulwele nje umzozi ngifuna ingane ihlezi inyakaza amen engiyakusabela nosebenza Monday to Sunday angisho nantombi enkosi ngafika wena namhlanje ngizomela ngawe uliphadi ulengane ngisafika ukuthi awuvela ngabone fike mina ke phela mina topic ngoba ngisebenza every day nosibona kuyafana azashisela bazana mina webazalwane into eyinkinga kumzalwane ukuthi ingane ingabisanyakaza hayi ngoba isuke ingekho usuke khona uNkulunkulu kuwe kodwa uma engasanyakaza is danger senkingeni yengane enganyakazi khona abantu besifazana abawu2 omunye nengane nomunye nengane zizala ingane nje ngokulandelana kwashwana izinsuku amen lilomunye abantu bengayiphetha nje bobu2 babedesa ngomzimba thwa lomunye phansi kwabo lomunye walala phezulu akusho ukuthi walala kanjani phezulu ngane nobody knows kodwa walala phezulu mhlawumbe wayibeka impahla zakho athi khaka ngayina ngaphefumula mhlawumbe ibele lahlala emakhaleni nobody knows kodwa ukukhulu ukuthi kwavuka ekseni ingane yakhe ithuthi kanti yalomunye ingane isanyakaza isakhala amen lona okhalelwe ingane eyakhe ekhalayo kanti yalo ekhaya lo ngakhalelwe ingane wahlakanipha wathatha ingane ekhalayo wathatha ingane engakhali wahamba nayo lona onengane ekhalayo kodwa ongekho connected ongayizwa ngisho ingane ekhalayo wamshintshela ngengane wabeka efile wathatha lephilayo amen bavuka ekseni uyeza uthanda le ngane la kusiye yami amen nalomunye uthi uyingane yami lo munye akusiye yakho la baphikisana ngengane kwathi ngeke asamse umuntu kaNkuluNkulu kwangayiwo umuntu kaNkuluNkulu wayiwo umuntu kaNkuluNkulu noNkulunkulu connected amen angoma ngezwakala bazalwane koyo umuntu onjalo unama aerial oh yes ngoba umfundisi olalayo nje ongena connection o disconnected igama lalo bhuti connected noma la lenkosi ay connected ubeka walayo uSolomon kuthi uSolomon kwathi uNkulunkulu bethi Solomon ufuna kunike yonke into ekhona emhlabeni ngicela wathi ngicela nginike into eningi ngikuhlakanipha give me wisdom ngikuhlakanipha wayeka ingcebo wayeka imali wayeka imoto lethe ngontobe wayeka imoto wayeka umuzi wayeka yonke what in everything I just want God if ngaba khona nokuhlala ebaza ayikho into emnandi njengoba ikhona ehlakaniphile ngabe isiphuphu sekholwa mukhona ungabe isiphuphu uhlakanipha iba ne wisdom akushume ubaba namhlanje manje lo baba umhlongo baba enkosini saba noma uthi baba umhlongo namazi awashila amnandi okuhlala baba umuntu omdala bese mdala ushuma lokudala uthi umfundisi manje samthanda noma isho noma yini entshumane ngiyajabula ngizona ngingasamfundi sendiba nezinhloko sengihleba ngaye yonke into ayisho analyze uthi busho kumini
Usibeshuma akasho. Yabo mfundisi. Noma le ntate isho beyisho kumina. Utshela umngani wakho omnye ongasile njengawe nathi ngempela siyambona beshumana besho kuwena mngani wami. Bekhula ngayifeke wena isifebe. Bebhekise kuwena. Lo uyaphenduka uyashintsha uthi na cha. Usho ukuthi vele umuntu usho kuwena. Hayi, mama. Manje khona ngofeba nje lofeba bekusho kuwena nje bengaqala. Mukho ngedawo dada kusho kuwena vele. Bakwenza la ekhanda khona. Mukho nje bahleba kanti wena ohleba kusho kuwena. Isimizi wena kanjani? Shintsha. Awakho nje kunye change. Nima. Amen. Solomon. Ey'ntweni zonke awafunanga imali, wafuna ukuhlakanipha. Kanti ubefuna ukuhlakanipha. Ukuhlakanipha kuletha imali. Ukuhlakanipha ikona okuletha ingcebo. Ukuhlakanipha ikona okuletha imishado. Ukuhlakanipha ikona okwakha imizi. Ukuhlakanipha ikona okunikeza imoto. Ukuhlakanipha ikona okwakha ibandla. Ibandla lakhiwa umthandazo phela. Ukuhlakanipha nomthandazo kuyalakha ibandla. Kodwa uma uthandaza kakhulu nje uhlaniphile uyodlala devil worship uhlaniphile. Khona abantu sikhona nabo nje khona ngoba nabantu kanti abanye basenzela usathane. Umsubu uhlaniphile kodwa isikhathi sokudlala ke. Usubuwena nawe shela ibandla lesifusela. Besibenzela urubbish. Ngisuka ama customer ebusuku. Ma client ngalayo nawe. Go. Bathe msuku mfethu kubaba wakhe enkosini. Asithandaze kuphela. Bese sitshela abantu ukuthi abambalwa basobe lo usebenzela usathane. Be very careful kulona lo. These people are agent of the devil. So bakhiphele endaweni ezibalekile laba kwazi khona ukukhuluma abakhulume phambi kwabantu. Move them kulezo indawo ze-authority. Babe normal. Yamazi umuntu osebenza uhleze efuna ukuba phambili. Waphela usefuna ukufafaza umoya. Kulula nje. Ngicela wonke ogets bese ngala ogets. Uxoxa no ogets uzenza icontrol so ogets abafaka umoya ogets. Asesithanda kanti ufuna babamba ngesandla kasi bamba ngesandla kuhamba umoya. Abafuqe ngomoya. Baba begroup kwisono nganje uba nendoda ibe yodwa. Kwisono nganje. Mawuphuza kwisono ngabiphuza manje no Jesu yoshintshiwa yini ngoba mnani so. Sibisono. Afune nje igroup yakhe azoyakha. Kube simolanyana devil worshipers. Kanti sivune esincane. Sibulala ini. Impungushe ezincane. Sibulala isiqede isifuna. Ngabe ikholo lingahlakaniphile. Ngisho umuntu ongakubulala ungamboni. Umuntu oswela mina wathi wena mfundisi uba nje wena uthi singahamba nalo nohamba nakathi mina ukuthi ngihlaniphile wena usayisidom. Sokuphika la namhlanje baba ngihamba ngiyambona ngihamba naye usathi ngiyambona hamba naye usathi mina sengihlaniphile wena usidom nje. Hayi ngoba usidom saniphela uthi wena ubone ngiyabona. Ngiyafezela nanga nje ebusuku. Aware of him or her. When we are not well aware at all. Shitana ingubo zakhe neqoke lana. Gqoka ingubo zesatanist so ngoba ugqoka ingubo is very dangerous. Gqoka ingubo umuntu unamathela into yakhe kuwe. Hathi lo umuntu athi mfundisi uyefika lokela ekhaya bathi hey wena ngobela wena lapho lo sisi lo uthanda abafana namantombazana. Uthanda both girls and boys. Yonke ithi wash. Maso ke boli ingubo zakho nawo zongena umoya. Hayi ngeke kulunge yazaluke mina ngihlanipheka. Yalo khola ngoba makasibuwalisekho kuyimanje ade lawo khona. Alibanga tsazi nokuvuka kusonke abantu abawabavuka abanye babawa bangabesavuka. Lawo bathi akaze libe khona, ngathi akaze likhona. Lithembeke limthanda uNkulunkulu. Khokha neshumi kodwa la lisidom neshumi likhokha. Acha umzalwane lo kumsona zethu u dangerous.
futhi ngibona nje ukafena wakhe azolala ekhaya ngoba ezolala ekhaya usezosebenza umsebenzi la akazolala uthi ufica abantu abaright siyalibuka nje sihlale sibukele asiphindele lengane elalayo walala lo baya kumuntu ohlakaniphile ngoba it's very important as a leader ukuhlakanipha into engitshela uNkulunkulu namhlanje uthe God only 3 things yini uNkulunkulu wathi one athi ngitshela uMama Mzona athi uthe nginikezela indawo yonke soThomas nama leaders akho nabathakathi bakhona yonke into yakhona I've given it to you bathi thank you uthe salapho wangibuza amantombazane kade uthula wathi laba bazokukhuluma bafuna ukuqeda okay it's fine it means yenye into esho I don't know angangafika ungaphila ngazangafika kodwa fine ngiqaphele wabe ngisidoma wami ngibhaye uzonza lento esho uNkulunkulu then I fall to the trap of the enemy angizwa kahle kukhula sifuna isidoma ufuna usangiphila yazi lento engakubulala Nokuthi sawiki I remember la ngisho khona la epulpit nentombazana eyazwa amandla kaMoya Engcwele yezothi sanaza ngelimi baba shandela baba yahamba yathi uhlola nendoda guess what after 3 months ngatshela umuntu ethi kodwa lapha ithi yo kapendo it's very important ukuba ikhole enjani ehlanga buka besebeletha la bafika bathi usho omunye nayi ingane ngizalile ingane kanje uthi Solomon it's fine ngiyakwazi then what uthi lo isidom lo engane engasiyona yakhe ongenazolo lengane engasiyona yakhe kodwa iphethe ingane kodwa kusiye yakhe uthi baba simple isolution ina ithi thatha la inkemba uyinqamule asho njalo kwasho Solomon wathi okay nangu bavende abangizifana na inkemba ngicela ingane ukuyihluka nisi wena ngizokunika uhalf nawe ngikunika half wabona lokuma wathi ngcono inikeza ingane singcono ingane iphile kunokuthi ingane ibulawa no right lo uNkulunkulu wena Nkosi khulume kahle inkemba ayiqali ikhale ekhaya lo hlamba botha ingane akuseya namanga ngoba ngaseyakhe ngoba kanazo inseko zale kubalekile ukuba nezinseka zengane yakho ngiyazo sakungizwa kubalekile ukuba nezinseka ngengane yakho ngamje noJesu wakho kodwa ungamnezinseka ngaye bazomnqumula phakathi aphele nyayi banethe kunendawo ngokusangena kusona okunezinseka yengane yakho ubhayizwa kuma nomntu bakwana awunazi inseka zale ngane yakho nayo you don't feel sorry for your child kodwa ingane yakho ufuna ingafe iba nani inseka ngiyazi khona ngikhuluma nahle ngoba uthula ngabangane ofa ubaqophe kula bantu ofa uvayisa kubona kula bantu ofa ushitsha WhatsApp kusho status ufa WhatsApp omusha ufa abangane abasha labo bayeke bonke balimaza ukholo lakho ufuna ukukhonza basuse bonke laba wathi kuphele 2 angisho abantu abawu2 ekhuluma nabangizwa manje kuno WhatsApp kofa ushintshe kabusha faka inamba entsha usuthatha bonke nabantu abaserious nje abazalwane faka abazalwane kubona faka new abazalwane bese sigonga kungasile okuphila kodwa right ususe bonke usibazobuya lo mntwana wakho umthole ingane uMoya Engcwele noma uJesu kuyena uyaninakekela fragile awuphili isinoma kanjani uNkulunkulu kuwe amphinde futhi ubalingizwa le2 bamba lo ngikhuluma nabo uthi ngikhuluma bonke abantu abalesona abantu ngeke bayizokusona yakho neno2 ngikhuluma nani ngithi kuno WhatsApp ofa ushintsha kunama group ofa ukhulume kona wonke yabona ngikhuluma la uphuma kulama group nale uvalele ufuqa mamangu ushampe wisdom ngoba uhlala ibhandla ifoni yami is full ifoni yami igcwele so ngizobuya ngibuye kanti usuyaphuma unomphela amen
haleluya busufaka abazali kuphela abantu abazokhuluma into ephilisa ingane kuwe phakathi ngabe unengane kodwa enganceli ingane iba nekhwashi mamaso yazi nathi ngizacisa all these years mina ngathi angikhuphani inye bengayidli future life Bengitsho ukukholwa ukwanda kwabantu nokuba powerful is all about ukuba umina kanti ukukholwa nokuba powerful nokuba ngoba is all about ukuhlonipha nokusaba uNkulunkulu and follow the ways of God and scriptures is not about you noma fasta njalo ungazuzathu usheshe ushona. So always vokusena ngidli ngifunda iBhayibheli ngiyayithanda ngize ngidle intama ngifuna unkosikazi futhi mina ngiphalanga ngiphala umuntu uyayibukela ngifunda iBhayibheli kuphela ngithaze lo makasibo rap abamasibo busy nje lamaqanda nayo makasibo awevuka wavuka nomembisi phia nabantu abengifuna uNkulunkulu qha and ngibe healthy because uhambo lude ngoba labashapha ngiphila ngishapha kusibona bami ngeke umhlebe umuntu ohambo lakho you never do that you embrace that person the reason umhlebe ungavela kusiyo wakho ungahleka kini yawazi kini wena usesethi ukuhleka manje kini awuhleki bonke kina ngithi kodwa kina ngithi awuthanda wena nje ungathi umlungu awuthanda ukuhlala ephalithi why pho ngayikhona ngokuza usala manje ngithi thank you ikina akithi kini bengakabi lasimo busha kusikona ekhaya the reason ukwazi ukuhleba umuntu ungavela silo uhamba lakho umuntu ohamba lakho yamlungisa if umfundisi wakho ehleze goyicathu lebheda you buy new shoes for him mukhole nje uyabudget umbudgetele uma ngigqoka ijacket eyodwa I'm giving you a chance go buy me ayingashayisilize go buy me go buy me a jacket ngesingisa simnandi buy me a jacket a suitable one ngoba ufuna ngibe standard sense abafundisi awuthi ngibe njengogeza mbuke qoma ishijeza negeza chips nami ngiyalifisa lesigqoke esinephuma nenayo bufuna usitele menza abe lento umuntu afuna ube yiyo mshintsha ayisho lezi do that mina nginjalo manje labafana ngisho umuntu ngibothe ugqoka uphambana nehlobo ngoba ngithenge into ngikunikeza into ngigqoke kahle bese ngitshese emqolo ukuthi ingathi ugqoke kanje this could be your style this could be your style mina I love my children buza intombazane lo ani ngahlala hambe dlala ama earphone emgaqweni athi stop ngavela misimo ngathi mntana buwaphindwa yenza lento le this is rubbish hey baba wena you just talk straight how could children love yeah igebengu they are not love they will just take your phone and run away ngisho bangahlala engane ekhali inyembezi engasayidli ikhala sengathi yasangana ekhanda ikhala lithi ukhala mntana mama emoto apha manje ni phone ngathi uyaphuma phose ngathi fire muthi ngathi kuphi sama phose ngathi uzofika uthi letha ngathi baba nje yo Palestine man ngathi ana asipitch joking ngiyaba ithola ezikenge yaba ithola kodwa ukuze ngakulimazi awuthi kushiya amaphoyiseni it's a waste because bayithatha ifone babale amaphoyisa bathatha akusiwona eAmerica la ngishakela ama satellite basicheck isikhe lana nje befethu amaphoyisa bathi buku phoya Mwenza, athoye ngumalo zala. Mwenza. Bumuhle futhi, bumuhle. Usenkingeni ingabe yakusiza usiyashela. Awutaba iphoyisa. Yabo? Ureshe uyacomforta kodwa Nkosi yami. Uyaphetha yonke into ayenziwa ngenkani lezi zinto mntanami kabe yakusiza kusizwa yashela kodwa ngitshela ngathi mina hey ngoba ngiyenza ngazama ungabe ukudedema ifone ayiphathe emgaqweni futhi wafama iPhone you lose them futhi kuyaDecember manje abahlala abafana bayithi babaleke yokukhala siyobona ngawo pitch then sokhala now you must be when a wisdom lo mhlaba esiphila bona uyayidemand
wisdom ukuhlani. Asiphindile lo mama phela ngoba sesiyathandaza. Uthi lo kayingane lona wabona ukuthi okay sifane akusiyona ke kanje. Asithathe sinikeze lo othenga ayingakani. That shows ukuthi this guy why a leader kodwa ehlaniphile. Amen. Angezwe ngale bazalwane. Le leader fanele njani? Hlaniphile. Kade ngitshela labafethu ngela. Ngithi masibo ngoba sakuthaza njalo lapha endlini ku6. Nalabantu ngenhlanhla ophila ke ukuthi ukuphutha bawufise behambile. Ngithi ngoba sakuthaza njalo ngo6 ungacabanga ukuthi wenzela mina senginonkosikazi nengane sekwaphela. Hayi ngizwa ma ngeke ngisazi ukuqala phansi lento engangiyenza sengayifundisa mina ngayenza ngaze ngayiphasa isisegazini sengikwazi noma wena uyitshela ngokuthi ngami ngiyohlala emotini ngifama earphone and pray. Wena lento engikisa ngayo isazokusiza ukwazi kwakho umuzi ukwazi ukuthola umfazi mhlawumbe umuntu wesifazane njengobhili noma mhlambe nawe ukuyijini yomsebenzi kaNkulunkulu ngithi uyokwenza njani kanti ukuthandaza ukwazi abazali behlupha kangaka. Nesifundisa wena esikusiza kuzona ngoba sesiyiphasile thina ke sekwezakho we are helping you. Funda futhi sithandazela abantu sithandaza ngiyambona uma ufuna ukulala yanisho sakho samakeke obulela. First Timothy thinde mama usebenze kanzima. Funda ngesebenze kanzima. First Timothy chapter number 2 verse 1. Yes, verse 1. First of all, then I urge you, that petitions, specific request, prayers, intercessions, and thanksgiving, be offered on behalf of all people. In Lord King James, Amplified. Ngeke iselimala phela. Iphefumula kabuhlungu. Awuphinde ngizulu kade sabhekenya. Oqala kubo bonke. Ngiyaloku ubunxusa. Bazani ukunxusa ukuthandazela omunye umuntu. Ukunxusa usungayithandazeli wena. Umunxusa ukhulela bani? Omunye umuntu. Yes. Nokukhuleka lo khulekela wena yes. Nokucela. Nokubonga. Kwenzelwa abantu bonke. Amakhosi. Nabo bonke abakhulu. Ukuze sihlale kahle. Nangokuthula. Abazalwane asibuye la. Uma letha amakhosi oba amakhosi. Ramaphosa. Zulu benkosi yala Nkosi yami. Why what amakhosi waqala ngo president? Ngoba phela amakhosi inkosi. Sho amakhosi ukuthi asazi ubani umfana azwethini ubona asazi ubani. Bese kuba yinduna all those people nabo bonke abanye abakhulu abakusho abanye abakhosi kusho o president ke amaphoyisa othisha nathi abafundisi ngoba abantu abakwi authority umsebenzi wenu to pray on our behalf usikhulekela. I was very surprised ensukwini ngizwe ngomfundisi lona ovela la ku radio mfundisi istory sakhe kodwa wakhona la emahlabathini omunye osangana kakhulu othi idlozi nokusindiswa into efanayo. Ngitabo uthi idlozi nokusindiswa into enjani? Into efanayo into eyodwa it's accepted. Wasangana isifana. Namhlanje mangiyojima umfisi ade ngijima naye uthi mfundisi hey ku-right no-right uthi hey mfundisi yazi kunalomfundi ovela wamusha igama nqo igama lakhe lalo sikhwama wakhona neduze o12 uthi hey ungijabulisile lo mfundisi wanje ukuthi ngiyalalela iRadio uthe idlozi mfundisi nonsindiso lento siyalekelela engabona ukuthi hayi namhlanje ngizozaka ebandleni lakho manje ngizokhonza ngibe ngishaya nedlu bekithi mina ngoba ebandleni leni sindisiwa sikwazi ukuthi size waphathina abo sisenza into zamadlo kodwa ngoba kuyafana esengiyeza
Ngathi awubheke lesikhwama ushumela umbhedo njani uJesus ebona. But ipoint la khona lithi these people abawi authority ngiyaba sibakhulekele. Amen. If umfundisi ungamkhulekeli that is dangerous. Yashintsha into ngisho enye into manje. Then uyithatha uthi lisho bani umfundisi kanti sengisukile kwi presence kaNkulunkulu. Sengikhuluma ubunyoka. Uyokwazi kahle umfundisi edlulise ukukhuluma ubunyoka. If amen awumkhulekeli lo muntu. That's why I'm saying siya December bafuna ukushintsha. Why eqaleni if ade bazi makasibo ukuthi ikholo liyabulala besivumeleza awuvota sihlangene endaweni. Manje sebethi cha sesiyafa manje fa isivalile futhi again. Nabona bathi ukuthandazela. Nabona bathi ukuthandazela. Kumsebenzi. Qedela iverse umthandazo. Ngase sawusengiqedile sesathandaza. Ufuna ukuba ubuhlanga. So then. This is what I want to ask you first. This is what I want to ask you first. Please pray for all people. Please pray for all people. Ask God to supply what they need. Ask God to supply what they need. Ask God to help them. Ask God to help them. Thank God for what He has done. What He does. Thank God for what He has done for heaven and for everyone. Or for everyone, yes. Pray in that way. Pray in that way. For kings. For kings. For all rulers. For all, yes. Under rulers. For all rulers. Abantu abaphethe abarula bayathandazelwa. Yes. And people who have authority. And people who have authority who balaba authority are pastors. Umfundisi no authority awuzokunayo lokho ma no authority. Umuntu ne authority umuntu onegunya. Usomnye kuJesu. Jesu ngumuntu ofana njengawe. Ekade ecitha uJesu awuthandazela ingane yakhe. Kuthi oyiRoma uthi ngumuntu ofana njengawe njengoba kwaseRoma. Ngithi kulo akenza ukuthi nalo enza ukuthi nalo enza ukuthi. Amen. Bese lo muntu yakwenza. Ngamazi lona oyisikhulu saseRoma uyifanisa noJesu. uJesu uelapha uJesu uexercise umfundisi. Uthi umfundisi njengawe noma nami ngisamagunyeni kodwa siyafana. Nawe wena Jesu uthogula wazala lokho la kube isandla uphile. Amen. Ngithoka kanje masibuku sasa ngiyakuzwa bese uthanaza uthi yes that is authority. Igunya lelo. Uthi lo nami ngumuntu onje lapha. So abantu abafundisi bayathandaza ngifuna isithandazele. Ngayilala ungamthandazela man of God. Oyirula uRamaphosa nombani ophethe. Funda mfethu ungafuna isithandazele. I want all of us to pray. Pray for God to help them. Pray for God to help them. So that we may live. So that we may live. Our life without trouble. Our life without trouble. Webazalwane. Asiphili ni trouble. I trouble land. Wathana masibo for phone kanjani? Akuphefumule ngila kahle. That is trouble. That is trouble. So kodwa singene khona. Nabafundile. Khona umsebenzi wakuzuthu wabona unkosikazi uJovile engathanda ukujova. Beforce ukuthi emsebenzini akusebenzi umuntu ongajova. Wajova engafuni ukujova. Ngoba siboya golosa. Lo waza ukugqoba umsebenzi uthi nekungena ungajova. Kwamphoqa noma kuthiwa bengafuna kwamphoqa. Ajova. Amen. So we are living in troubled times. Ekhathini enzima. Omunye uthi okay nje babona nje bethenga imoto kuyambuthi uthi ufuna ukushaya doors ngeke kushaya ungajovile. Steve so to jovile qaphe futhi uyamthanda. Don't love ungajovile. Usuthi umsebenzi osebenzayo usukujovizile uyithola kanjani nkosi uzomluza. As I love you serious kodwa awujovile. Yake ngithathe iCovid uzoyifaka endlini kwami. Akubize ngeCovid. Yazi mngani wami. So jovile mngana. Jova mngana mona choose. Yesilethe ingane zakho lapha ecrash ungajova. Noma kuthiwa uthanda ukujova it's a must. If uthi umjova yabulala uzofazi yakho. On a choice. We are living a troubled life. Hallelujah. Amen. So we need to pray for these people in authority. Amen. Not daughter, no nurse. Or teacher. Fasibakhulekele.
Amabhosi emsebenzini abantu bane-stress osibo fana umsebenzi uzobe ngawo uzothi ibhosi ifuna iscore esihigher shaya target ukuthi ihola imali engaka bese kunika imali encane. There is trouble. We need to pray for these people. Amen. Nemithetha bayishaya, we need to pray. Simasana zami bazalwane. Bese ngishipha point esibini. Mama nawe uzalanje usukubamba ehle ngathi ngale ncane sithi umehlo obuchama ngathi uyamjama ntwaze. Usuthi umntwana wakho kufa ngidulayi. Asume sime ngenyawo sithandaze. Awuzobona ezophela lento. Asume sime ngenyawo. Le khalaba atho. Yomthandaza uthandaza 2 prayers. Likho all office. Lokuhle. Lokho kuhle. Uyabongela. Yes, shishis. Siyalazi vese sifunde vese. Lokhu kuhle kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu othanda ukuba abantu bonke basindiswe bafinyelele ekulazeni iqiniso. Imbazana iqiniso is to know God. Yes. Bafaka yini just ayifunayo ufisa abantu basindiswe. Don't ever stop talking about Jesus. As long as akhuluma khona ongasindiswa khuluma insindiso. Ngayeki. Shumela samba, shumela semoto. Ngishaye emotini zenibhala amavesi amahubo 91. Amen. Hallelujah. Hey, keep zenibhalani. Kuyokusiza ngani ukuzuza izwe lonke ulahle lokuphila okungaphakade. Ngoba uNkulunkulu ufisani bazalwane? Abantu banjani? Basindiswa. Ukusindiswa kwabantu it is in the heart of God. Senhlizwe kaNkulunkulu. Amen. So ngiyafisa nje igama lika Jesu. Kunemabha abantu abaningi abagcwele emabha. Esifisa basindiswe. Labo semgaqweni sebafisa basindiswe. Amen. Hallelujah. Ayiyesela ngempela. Nawe manje udonsa kanzima. Sekuseduze phambili. Ufuna sithanda zishaya izandla, ufuna ubuthongo bahambe. Ngathi inkonzo yethu inkonzo yokugcina uJesu uyabuya. Nale kokubuya kaNkulunkulu vele izwe alivalwe sesithandazile. Hallelujah. I want us to pray first for Ramaphosa and his cabinet. Let us pray for Malema and his cabinets. Let's pray for DA and Azubusa God and their cabinets. I must, Stanius Hazen, yes, Stanius Hazen. Let's pray for him and his cabinets. Mama politician, I beg him to send him out. That's the politics. I won't know to them class or some for the Rams man. Abanye akwazi ukuyovota kodwa kuthiwa ungasilona ivolunteer. Inda to began lapha inda. Volunteer. Kuthiwa ungasili volunteer so there's nothing for you. Batholela nebodwa imisebenzi uzobona. Nangibaba ke babone mina. Muphi kosemuntwana lo. Zanele umsezanele. Laba zanele sis. Laba de volunteer ibona bazonikeza umsebenzi ama-peace job wena ovotayo balifuna ivote lakho but you get nothing. Kuthiwa mhlangano nawuyi kodwa kwivote lakho balifuna. They are very dangerous. That's the work of the devil. Wicked. Fine njalo manje ngihlezi ngihamba imhlanga ngisho ngibhizi ngoba uma ngayi emhlaneni ngingatholakali kona ngeke ngizothola umxhaso noma ngizothola umsebenzi uma kufuna umsebenzi awubheka nokubheka kuwena kuthiwa uzona ivolunteer fine ngihlezi ngigijima ngisho ngibhizi kodwa ngibe ngivota. That is rubbish and pathetic. It's unfair kuthina esihlala eSouth Africa uNkulunkulu wethu sonke no government wethu sonke. Ngisho bekhipha ukudla baqala bakhiphela nabangani baba bambe volunteer sekuthiwa wena okhishwe lo lutho wena asikaze sikubone uvolunteer abangena umuzi nomuzi fobe comrade ngenkani. Amen. So we need to
pray for these people ukuthi kubusa umuntu olenhla ukuthi athi nje wonke umuntu befuna imisebenzi vele nje kufaka isithiwa wonke umuntu afaka iCV khona umsebenzi kungayingetiya. Yebo. Usho mina wami ngiyakholwa. Mina ngeke ngathanda abantu abaningi abekuthanda ukugijima inhlalo bungasaya abasakufuna. Kanti ipurpose yami yaseqala ukuvela kwakuyokushuma ongasiyona vele uyojoin inhlangano inhlangano ezenze ukuthi ayinazo. Let us pray for the ANC, for the IFP, for TA, for AFF. Nizikhathi bekade usathandaza labo la 3 minutes usuyashintsha la 2 minutes. Uthi uNkulunkulu sangikhuleka abafundisi manje. Uqeda ukukhuleka abafundisi no president ngisho njalo ngithi abo authorities bonke la wesithathu make sure ukuthi uNkulunkulu ufisa abantu basindiswe. Ajabule makusawona wethu lwama ungakhene ngakholwa kwazi kahle beshona isihogweni. Lento itholile ungakhuluma uma ngithi la keyikhipha ngisho ikhipha zen ngisho ama status yeka kusaba ngiswele ngane ngizosho ngisho kuma status zen anibhaleni ivesi if uphiwa ngumaphambili la awushumele kuma status ma status inina nje it's all about you. Yes, bazana kuma status it's all about you. Mina ngiya ma status ngabu kodwa lezi two uNkulunkulu uthi ukuvula ngikhola kuma status angabona ukuthi these people is all about them. It's about you wenza ikhanda usimala ngokunogani kunefact ukuthi it's all about you. We don't see anything. Okay, bisho lo uJesu bethu siphambaneni into ezosikolo kanti usindisiwe. Kanti uyakholwa babuza bathi sibona uJesu siphambanweni ku status sakhe kanti usindisiwe. Then uqala ngamamela uJesu kanje then you start talking. Ama status na wakholwa. It's about you njalo ntombazana lela nje wenza ikhanda umuhle. It's all about you and your hair and your style. Andonazi kuba kumbe wenzani. Kuyefana ikheza chief ushumayela umntawu. Umntawu kumenzela show ukuthi bafethu it's a wait it's the way. Join this team namanje. Mina ngiyancengana ngoba anobuka ama status njalo each and every day uzobona masona ithombe zesona buka uNkulunkulu wenzani sothi bantu buka uNkulunkulu wenzani. God is still alive katsha naba bantu uma ngabanga abantu amavesi mhlawumbe ade kubile ade ngishumayela bangafanga abanye abantu but ngalewa lokho angifaki lutho ngeke ngifanye nje mina I'm lonely. I miss my wife. That's my wife. Location. Phela ngisho ngoba engekho mangube egole ezobuya ngo12 sengiyabhala I miss my wife. Please must say khulumani shumayelani ufisa ubabonke kanjani basindiswa. Akusindisi umuntu uzwashumayela istatus sakho siyakhuluma ngeke sibone nesakho futhi cabanga ngisho nesakho ngiyasibuka for bathusi lapha masiya asukuma kanje tekatsa njalo umuntu uyisandazi ngalewa lokho nje ngalewa sandazi ayidayiko. Let's preach nama status ngiyashumana ngempela futhi mina ma status ashumayela abantu bawabuka bakubotha uba ku status. Amen. Let us pray for these people. Kila bashanta la makato la baba masia ushaya izandla bathanda zenje 2 minutes. Ila bakala masia la makada la baba masia ila makadia la mato la baba shanta la baba masia sila makala maando tola masia la makada ila bakatoya liba shamakada shene bekada la baba masia siyatandaza uNkulunkulu othongwele siyatandaza baba wethu namandla onke siyahamba uNkulunkulu ongwele sakugava bedabusayo uNkulunkulu
Ofela uNkulunkulu oyingcwele ngegama lika Jesu waseNazaretha uNkulunkulu oyingcwele siyamakhansela kule ndawo shakala bashaka ila bakhatha laba bashaka ukuthula okuvela uNkulunkulu oyingcwele libashanda laba bakhatha laba ukuthula uNkulunkulu ongcwele kuba bonke abaphethe ngegama lika Jesu waseNazaretha. Baba wethu namandla onke siyathandaza uyinkazimulo kaNkulunkulu ayigcwala iSouth Africa yonke. Baba wethu namandla onke, we pray for our country, oh God, egameni nasegazini lika Jesu waseNazaretha weNkulunkulu okuthula ukuthula okudlula ukuqonda konke kuyese egameni lika egameni lika Jesu waseNazaretha. uNkulunkulu namandla onke siyagijimela bonke amakhosi, sigijimela zonke induna, sigijimela upresident wethu, sigijimela iSouth Africa yonke egameni lika Jesu waseNazaretha. uNkulunkulu ongcwele silanda abafowethu abasedakamzweni, silanda abafowethu abasetshwaleni, silanda abafowethu abasemgaqweni, kuzo zonke indawo akusona siyabahlwitha esandleni sesitha egameni lika Jesu waseNazaretha. Lithi izwi lakho uNkulunkulu ongcwele ufisa uba bonke abantu abashindiswe bafinyelele ekulazeni iqiniso. Siyathandaza uNkulunkulu wethu namandla onke, siyangena uNkulunkulu ongcwele emasontweni, sikhuleka abafundisi, sikhuleka amasonto egameni lika Jesu waseNazaretha ukuthula emasontweni wonke egameni lika Jesu waseNazaretha. Siyathandaza, sishaya izandla, siyathandaza uNkulunkulu ongcwele, fusa abantu abazohamba noNkulunkulu bashumela koRetho, bashumela koJivina, zonke indawo beshumela izwi langempela. Abantu bonke baphenduke bafinyelele ekulazeni iqiniso elinguKristu. Siyathandaza kule ndawo kaNtshontsha ukuba uNkulunkulu ongcwele, siyathandaza vusa abantu abazo-influenza bamotivate kushintsha abantu. Izwi lakho lishunyayelwe komedia, izwi lakho lishunyayelwe koRadio Station, izwi lakho lishunyayelwe koJivina. Siyamemezela uNkulunkulu ongcwele. It's a wake-up call for the Lord to preach the good news to the poor. Siyamemezela. It's a wake-up call for the Lord to preach the good news all over the world. Siyamemezela. It's a wake-up call to preach Jesus Christ emethelwa esiphambanweni. Siyamemezela. It's a wake-up call yokushunyayelwa ey'timeleni. It's a wake-up call yokushumayela izwi emabhasini, emathekisini, emahholo, ey'koleni. Siyamemezela egameni lika Jesu. Simemezela imvuselelo yokugcina yokuba izwi leshunyayelwe zonke indawo emcimbini, leshunyayelwe koJivina, leshunyayelwe emgaqweni, leshunyayelwe zonke indawo, leshunyayelwe ofumana vusa abantu moyingcwele, vusa mama ila makele makata
abaswela fuso mama abangasolala fuso mama abajekwana abazophikelela bathi siyahamba noma singathandwa noma singazali siyaphambili asayeki bafuse kulunkulu bafuse mama bafuse kulunkulu bafuse kulunkulu bafuse ewe kulunkulu bafuse Asathandaza ngiyacaba mabam nisuke ehlalo la nikhona ngiyana nizokulala kodwa mina ngibona into ngiyazwa ukuthi uzokulala ukuthi uyasela ukhathele kodwa ngibona uNkulunkulu esesidingweni njengohana nithuana wengabathola abantwana upheni nebhizinisi zala ekhiqiza kodwa uHana engakhiqizi lutho kodwa ithi iBhayibheli uHana akazange azayeke ukuya kwi-altar uma indoda yakhe inyuka yayithi indoda yakhe ibinyuka iyohlaba phezulu iyobona nomprofethi iyendalo kaNkulunkulu uHana ahambe nendoda noma engenalutho kodwa azange azayeke wayengenalutho kodwa waphikelela engenalutho kodwa waphikelela engenamntwana kodwa waphikelela weNkulunkulu bavuse thandaza na uNkulunkulu thanda na uNkulunkulu uzovusa ngishoshi sithanda uNkulunkulu uzovusa uNkulunkulu namhlanje. It's a wake-up call for intercessors. It's a wake-up call. You are shared up by mistake here. Actually, put a lock on later. Yamusu, no matter how much on the side, Yamusu. No matter how much on the Yamusu. Why ukuthandaza kodwa uvumele mkhulu mama abanye uNkulunkulu emakhaya nivusele lesikhathi ivuma mongathandaza ubulala ikhala kuzofa kuphela because you are lacking of prayer phelele umthandazo phela inhlamvu zokuthandaza ngizomfudumala kwelikamoya if ngishindawo endaweni if ngavuka umama beyedwa amesikhaleni ithi iBhayibheli ngafuna umuntu ayishome esikhaleni angimfumananga lalela ufunyenwe yiNkulunkulu emsuku
Africa yonke, the whole of Europe, if you can dedicate if you can pray in tongues. Because of you. If they got call them by name. We are in the altar of the Lord. Call them by name and hide them in the presence of the Most High God. Hey, Actionist Council was serious. Forget about yourself. This is time for warfare. This is time for war. We are fighting against This is time for warfare. This is time for warfare. If you end up that kind of call, it is again come.
Ngibona kubhidlika igodlo zesitha. Ila makadesa ndele yaho. So I just want us to read one word, because I saw something in the spirit before. Sisho la ngibona amahla abantu abaningi avulekile la in the spirit. Abantu have charged themselves. Their life shall never be the same again. Not be weak, this is you be strong. uNkulunkulu abanye ehlonisa ama relationship ewaqashule. If you can call your child kubiza ngala kubiza ngegama, if nomfundi ubuye ekhaya. uNkulunkulu elethi order, lezo order ngisho emakhaya. Uthi encwadi kaJohn 10:10 that thief come in order to steal, to kill and destroy. Uthi sala ngalizi ngokweba nokubulala nokubhubhisa. Uthi uJesu kapha ngisile uba libe nokuphila bese niba nakho bese kuyachithi. Sala ngalizi ngokweba nokubulala nokubhubhisa. Ngizwa izwi liso kakhulu kapha ngisile ukuba nibe nokuphila nibe nakho ukuchithi. Listen, kube zokuchithimisa izinto in your household. Ngizwa uNkulunkulu ezokuchithimisa izinto in your household. Ngibona abantu abaningi abaphulukile kwakamoya uNkulunkulu abadedelile for us to lead. Kapashante la makato sila maha oh sila maha abavelo kisam imizi yabo. This verse kula kuma let me wathi ngalisho libe prophet. Wathi ngisikhombe sebesisho umucula kanjalo ocula kwi-mic but ungayeki, don't stop, ungabusayi kunento kukhulu kunabantu athi baphuma but read this word. Nemculayo kunoculayo ucula ngicela iverse wena bamba i-mic wena funda iverse. First King ade ngishilo uqaleni chapter number 19 verse number 9. Tasiyakonduka akhala kakhulu government mhlawumbe izwalivale this information you need. Noma singahlala kuze kuse sazohlala ekhaya ucasuke uhlale noNkulunkulu. Ngibona uNkulunkulu nongisa abanye ngibona imizi ade ihlukene kodwa ngibona uNkulunkulu ehlanganise yithi. Ngibona emzini yeni ihlangana. Uthi uNkulunkulu like a clay in the potter's house. Njengobumba esandleni sombumbi. Uthi izinto that was scattered, I'm bringing it in order. Ngizumoya ngokuthi isikade ehlazekile. Abanye ngisho impilo yakhe ihlazekile nento zakho ehlazekile ezibezizwa amadimoni but abaphela mina ngiprofethe kwengane mina ngihlala khona. Ngizunkulunkulu ethi I'm bringing order. An order in you. It's standard sakho so my brother. If udakiwe but ukhulume kahle usho plantation uqinisele plantation uNkulunkulu ukubetha standards.
Kukhulu kubethula standards. Receive. Nakade bekubuela phansi ukuthi standards sakho. Nubeka ngizo standards. Baba babusiwe those who wait upon the Lord, for they shall be lifted higher. Hallelujah. Angizosiya my brother. Awungizwa ngisaxaye ucabanga uthi ufuna sithathe letende silambisa bhisho. Ukhulu those who wait upon the Lord, they will be lifted high. Ukhulu now you have been waiting for so long in the Lord. It's time for God to raise the standards. Thank you, Jesus. Praise the Lord. There's this word. When the Lord brought back the captivity of Zion, it was like a dream. Lapho Jehova ebuyisa ukuthunjwa kweSiyoni sasinjengabaphuphayo. Letesho ngani? Zoba nephupho icelazo sezifundo. Uthi umnumzana wase Eastern Cape, mfundisi. Ngizosoya Eastern Cape ngiyashada. Umthatha 24 December. Ngifuna ufike emshadweni. Uzokhuleka emshadweni wami ngoba uwena ungizala enkosini. Ngithi mntanami, I'm not sure because this Bible inkosi ifuna. I don't know about you December. Ngiyaxoxa 24. Ongenza mhlawumbe izoselivale yabo. So I'm not sure. iBhayibheli lithi ukuthi asingasho ukuthi sine-sure into ezozayo asothi inkosi minjani. Wasiyala le mntana wasesibili baba, I'm very surprised of what is happening ebandleni leni. Nonke ngithenga imoto engaka lokho ethemba imoto uthi ngiyeza ngifuna ukugcobola imoto. Ngithi mntana before ufuna ukugcobola imoto, yes and yes besamba ngezinyawo. Into emoto bengathi into TV film. Asikazi cabanga sineza kuma home sale simisa imoto siyasibe ngisho online. Uthi uNkulunkulu uma esekhumbula kube ngathi yiphupho. Nabayade besonda kwene baqala abahlehla bathi oh nawo sehamba indawo. Mhlawumbe usihambile lonke sesiphupho ukehlelezi. Mhlawumbe usihambe mhlawumbe nathi kaXhosa ukuthi igama lo mfana 12. Uyisholo ukuthi 12. Aqamba bakusho ukuthi 12. Kusho yena uthi mina njani? Ngithwala umuntu othwele uyamazi umuntu othwele ke. Umuntu othwele nje. Akayifika ukuthi nje njani mina? So abantu bese bebona uNkulunkulu lapho ekhambela bayitshela ukuthi usuthwele. uNkulunkulu esekukhumbula obuza Elizabeth mzwane ezokhulela uMaria ezobulala uJohane ezokhulula uJohane mzwane ibona ukuthi ukhulela akazange atshela abantu abathi into yokufihlwa le. Ngoba bese ngibe ihlazo for many years. Akusafa ukuthi ngijabule ngize ngitshengisa abantu for the Lord is done. She hide i-breakthrough because isikhathi eside ahlale kuso kwingcindezi. Kanti uMaria yena waletha kusinto okufihlwa. Wathi ethola wabeyiveza. Ngoba khona abahlala isikhathi eside before bavele. Khona isikhathi esincane before bavele. Kodwa konke is God. Yebo. Okubalekile ukuthi wena uNkulunkulu ukuhambele. Funda ivesi sithandaza. 1 Kings chapter 19 verse number 9. Fundeka kanje kwezizwe. Ngifuna nje into enze uNkulunkulu manje ngibonga bathi sithandaza. Amen. Ngiyafunda. Wangena khona emhumeni walala khona. 1 Samuel chapter number 19 verse number 9. Let me know. But an evil spirit from the Lord came on Saul as he was sitting in his house with his spear in his hand. 1 Samuel chapter number 19 verse number 9. Fundeka kanje kwelezizulu. Umoya omubi Lithi iBhayibheli umoya njengoba babudlala ngoba siku level of prayer yokugcina sasema yabo mama uNkulunkulu benzele iorder ubuyisela imizi yabo in order bazobe sisangana ufakazi wangathi ubabuyisela wasiyababusisa. Ngiyakujabulela mama obe la nawe sis nawe intombi obe la. Now my brother you are blessed. Indeed you are blessed. Fika isikhathi kaNkulunkulu. Qhubeka mfethu. umoya omubi wavela Lithi kuJehova. iBhayibheli umoya omubi owavela kubani? kuJehova. Thank you. Yes.
wamehlela uSawuli. Wamehlela uSawuli. uSawuli wayeyinkosi, was a ruler, esehanjelwe uNkulunkulu. Wathi bakuhamba uNkulunkulu kuye ngoba lalela abantu instead of listening to God. Wahlabela, wenza umhlabelo ejwenzela uNkulunkulu, elalela abantu. uNkulunkulu wamshiya. uNkulunkulu emshiya, kwasala kwangena umoya omubi ovela kuNkulunkulu. Na uNkulunkulu khona umoya omubi. Ingakho ungathuki if laba bantu beprofeta baze basebenzise mamzondo balalela iBhayibheli. Umuntu okhulume ngomoya engcwele akayawuxolelwa nakwenzayo. Umoya engcwele wena kuphela umuntu ungamqambela uJesu uthi kanje uprofet Jesus said, ungamqambela ukuthi God said, but awusozwa qambela umoya engcwele. You are case here even nale lo sikhwama lo baba uprofetayo uthi umoya engcwele uthi Yezoma uthi umoya engcwele uthi, and abantu balalele ethi umoya engcwele uthi uqamba manga uqambela umoya engcwele. Lithi uqambela umoya engcwele akasoza atholela. Lo bhuti, he has dedicated himself to the devil. He's proud of working for the devil. Proud. Look at Skokwe, he's very proud. UNkulunkulu umuntu ungena umoya omuphi. Lithi yazo mashumana uyezo sithanda ukuthi asitshele uNkulunkulu kithi. Yabona mzwana asuka wahamba uNkulunkulu. If angifuna ukuhlambulula ngithe uNkulunkulu ngiyaxosa bonini. Kuyongena umoya ungadaveli. Umuntu ongena umoya kaSathane. What, I'm no longer a Christian. Yalazo idaba wathi. What, I'm a king myself. When we are in the same level as God. Engasale shobukhosini njengomntana kaphinda ngene. Wabe inkosi eyibekile come from nowhere. Engathreseki kwi-kingship wayifaka wathi sengiyinkosi. I'm a king. Wathi bonke abaniseko bala ebukhosini. Nabantu bakhona bathi ngempela sesama wahamba uNkulunkulu makuhamba uNkulunkulu kunento engenayo. Kugade kube ingane ingafi uNkulunkulu angahamba. Sithatha kanje sithandaza zonke insuku. Hayi ngobani sifuna uNkulunkulu angahamba. Alokho ekhona ekhuluma kithi. Shesha besamba sisebhamusha isikhathi sihamba. Uhlezi endlini yakhe ephethe umkhonto esandleni sakhe. Lithi wathi makuhamba uNkulunkulu kwangena umoya omubi kaNkulunkulu. Wase efuna umuntu ozodlala adlala ikeyboard like my brother, like these two brothers, because he worship ilanda isusa the wrong spirit verse uNkulunkulu. Ngiyazi ngizake ngizwe ngoba I worship lona ngoba isehle nomoya omubi ohle kaNkulunkulu ohleli kuye omubi ovela umhlasele. Ahluke wathi akufuna umuntu, a person who can worship and play. And a person who can play like you play my brother. Anything that you can play, just play as you're playing, as long as you're playing, and worship as you're worshiping. But I need a person who can do that. I worship as a worshiper, as a worshiper. Imoya engcolile iyasuka la khona worship. If ufuna uNkulunkulu abe khona ungayivali worship. Mamzondi ngoba size la sizo clean the atmosphere of the place and allow God ahlale kule ndawo. Okusaba ke kusibona ngisho emalokishini isengekho inkonzo ama praise and worship okuthandazwa khona endaweni okwazi uNkulunkulu is gone in the place. Ngoba I worship okwazi mase kuvala ama cross nights sengasathandaza nabaza sebengafuna ukuzothandaza bezo worship uThixo okwazi uNkulunkulu is running away from the place. Ekhala ngisho khona nginika secret. Uma kulala ekhaya bekhaya kuze kuse endlini ngihlala khona. Ngidlala u331. Uma ngazodlala ecule worship ngicuphe elizodlala ubusuku bonke, cleaning the atmosphere in my house. It's a secret you can do also.
sidlala indumiso iculo kudumiso noma umthandazo othandaza ubusuku bonke uzindawo nasekhaya nasedlana kube khona ukuthula kube khona inhliziyo iworship isusa umoya wesitha ifaka uNkulunkulu yakusiza nawe osaba uma endaweni sekugcwele amathavi sekugcwele DJ befaka umoya wabo ukuthi akusathandazwa in that place uNkulunkulu uyasuka kusale leyo nto lo funda mabrada uDavid walanda umuntu endumiso ukuze lento ethabula usolo yomoya omubi usuke wenze kanjani David bazalwane noma ngangizonda ngidlisa uNkulunkulu wangempela akusosho theology I theologize ayisisingisi izwi njengoba linjalo ngingeza uNkulunkulu njengoba njani enjalo ukuze nawe ukwazi ukuba noNkulunkulu nangu uDavid umuntu ogcwele uNkulunkulu nangu uSaul ogcwele uSathane ogcwele uma uNkulunkulu okuye omubo kuye yabona uNkulunkulu yakho uyakwazi ukuhlala kuNkulunkulu yena unawo omubo okwazi ukufaka wona amen uma usulahlele uyena akugaxe lo moya nango uDavid ubhizi udlala ikeyboard dlala mfethu shama khalaba anthola maazia zila mando sheke behentele antos nangu lo uyadlala uyadumisa nangu Saul uphethe ispear uphethe umkhonto wenze njani uphethe umkhonto Saul David wayebetha ngesandla dlala thama udlala verse 10 Saul wafuna ukumbhujela uDavid Kahle siqo lithi uSaul wafunani ukumbhujela wafuna ukumciba ukumgwaza efuna ukugwaza uDavid yes ngobukhonto odongeni wafuna ukumgwaza agcwala udonga amgwaze ngani bazali ngomkhonto ophethe ba ophethe uSaul kwenze kanjani kulodumisana kepha wanyelela ebusweni bukaSaul kepha lithi wanyelela ebusweni bukaSaul wagwaza ngomkhonto umkhonto wagwaza odongeni David wabaleka waphunyuka ngalobo busuku waphunyuka sengifuna sithandaze intathi isho uNkulunkulu mwenye just give you straight what the Lord says yonke imkhonto adize kuwena kulonyaka ngikubona uNkulunkulu uphunyuka uDavid wenza kanje ngibuke uDavid wathi umkhonto wenza njani wayengawubungi nokubuka wayibhize dumise ebheka uNkulunkulu khathi ebheka uNkulunkulu kanti usethi umkhonto wayiyela wona eceleni ngoba isikhathi sidumisa kunemkhonto kadiza ngisho kubantwana benu kunemcibisholo kade athi izohlasela izingane zakho kodwa ngoba udumisa wena uNkulunkulu ngimbona ephebeza if besikadumisa ikhulu endoda udaba ngani umbalazi elithi we worship with the angels and we say holy ubona zonke angahlamba lazi lenze holy lazi uthi lo uyahlanga straight silana usitshela ngomuntu osekolo umuntu osekolo umuntu lazi usekolo talent serious uthi umuntu olazi iculo usekolo kodwa iculo lithi worship with the angels and we say holy nami ngiyalisho nje if ungakwazi ukuthi we worship with the angels we cry holy lithi we worship with the angels and we cry holy it's simple ungamsacula dlala ikeyboard sesiyathandaza ufuna sithandaza umthandazo ogcina ukuphunyuka ithi uNkulunkulu yonke imicibisho yesendo kumina I shall escape me and my household isho nje njalo uNkulunkulu yonke imicibisho yonke imicibisho esendwe emndenini wami yasendwa bantwana bami yasendwa ngisho ebandleni engikulo nakwi account yami ngiyaphunyuka manje
In Jesus' name. Awuthandaze lo mthandazo. Shaya izandla uthandaze. Khulaba kuze kulungisana uzothandaza. Kulungisana imayikha athandaza. Shika laba khathola baba shaka. Liba khatho shekekeke. Rapa shaka. Ila khona boshaka. Yonke imikisholo ethunyelwa ama-devil worshippers. Yonke imikisholo ethunyelwa ama-devil worshippers. Yonke imikisholo ethunyelwa abathalathi. Yonke imikisholo ethunyelwa amabandla. Yathunyelwa umndenini. Yathunyelwa empleniani. Yasukela. Yashelela. Yasuka. Yonke imikisholo. Yasula. Jesus. Zoria la bradosta, pure per le saia, pure per le saia. Pure per le saia. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Moshanta la bradosta, pure per le saia. This is what I'm going to get permission of. Say, receive in Jesus' name. You shall not die. You shall not die. You shall escape death. You shall escape death. You shall escape death. In the mighty name of Jesus. Sivale mkunisolo kugula. Zonke izifo nabokorola. Zonke izifo ney'plana emkhathini. Zaplanela i-South Africa. Zaplanela i-country yethu. Zaplanela impilo yethu. Ziyasha. Ngegama likaJesu. You shall escape death. Poverty, you shall escape. Sickness, you shall escape. Bonke amaplano ishitha emkhathini, amaplano lewena, kwaplanela ifamily yakho, kwaplanela idestiny yakho, kwaplanela ibandla, yonke lo mqinisolo namhlanje iyasha. Ngegama likaJesu. Thank you, Jesus. Thank you, my Father. Siyabonga moyo weqiniso. Siyabonga moyo weqiniso. We shall escape. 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 Yonke imibisho yabathakathi njengenyoni. Awugwibela bakuphi kanjalo. Siyaphunyuka ugwibe, lephukile, siyaphunyuka nemndeni yethu, emakhaya ethu, obaba wethu, iy'ngane zethu, imali esilona, siyaphunyuka ngamandla egama likaJesu. Thank you, Jesus. You shall be blessed going in. You shall be blessed going out. You shall be the head, not a tail. You shall be a leader, not a follower. Goodness and mercy shall follow you all the days of your life. In Jesus' mighty name we pray. Thank you, Jesus. Siyabonga, you shall not die, but you shall live. Ama-accident adephana esitha angeza phumelele. Izifo adephana esitha
angeke saphumelela. Ukuhlupheka beplan uyisithi angeke kuphumelela. You have escaped. Oh, shayizana ukuthi I have escaped. Say I have escaped. Say I have escaped. I will celebrate. I have escaped. I have escaped. I have escaped. I have escaped. I will celebrate. I will shout to see you and to see you and to see the gospel Satan. I want to see that to see you. I want to see that gospel Satan. And that's what my demon. But that's what I touch. That's what is it for. Yeah, that's what you have escaped. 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 I'm a planning of Tanzania. I'm a planning of destroy you. It's your for happy. Oh, good happy. Jangenyoni. Oh, good happy. You have escaped. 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 It shall be well upon your marriage. It shall be well upon your finance. It shall be well upon your bank account. It shall be well upon your job. It shall be well upon your even upon the community as well. It shall be well upon the whole round of Tomati. It shall be well in this place. It shall be well upon Governor. It shall be well upon Kennedy. It shall be well upon United. Wherever you lay your hands in the place, it shall be well indeed. In Jesus' name. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele akube njalo. 90% sengayikhohle ukugcina. Kunibesho bana nkosamuso yakhuluma into yankulu. Wabeka isandla ekhanda. Lithi iBhayibheli wonke umuntu ocela ukuhlalipha uNkulunkulu uyamupha kona uma ukwamukela ngokungangabazi. Ababuzo mabaningi abanenkanza zabandala. Ayekho umama onamandla okwenza ingane yakhe izibe ndala zingahluphi. KusokuNkulunkulu somuntu yomusa. Uthi ingane zimlalele. Hallelujah. Say uNkulunkulu ongcwele. I need your wisdom. In the name of Jesus. Chezwini lakho. Ocela ukuhlakanipha. Engangabazi. uNkulunkulu uyamnikeza kona. Ngipha ukuhlakanipha. Empilweni yami. Konke engikwenzayo. In Jesus name. Mina ngoba ngumfundisi ngicela ukuhlakanipha to lead the people of God and to lead my family. Hallelujah. Now ngicela ukuhlakanipha kulomkhakha obona. If umama cela uNkulunkulu ukuhlakanipha ukubamba ikhala lakho nabantwana bakho. It's all about God. But I shall be well. Bazathi abonke ngibusisi. My brother. First, konke seku right empilweni yakho.